Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushiyangalazi uprofessor kubasakazi bokhozi FM uThatha Ngobe kanye no DJ Siqemeza. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibolo khona le video. Mangokuqala usiJona lelikhasi ngiyawumukela. Igama lami uSibonga konke wakandwandwe aka intatheli ka YouTube. Ngizoqala ngokunifisela nonke unyaka omusha futhi ke onebusiso. Ngithi happy new year bafethu, ngiyathemba ukuthi ke ningene kahle onyakeni omusha. Bese ngilandela ke ngokufisela bonke abaculi abathe bahamba phambili lapha kwi top 10 yokhozi FM. Bese sithi halala ke ukukhuzana impungose othe wanqoba isama song of the year. Kanti ke bafethu ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu engizokhuluma ngazo namhlanje. Ngizokhuluma ngoprofessor, umculi kanye noThatha Ngobe no DJ Siqemeza. Ukhwele wadilika uprofessor kubasakazi bokhozi FM. Emva uthi ke ingoma bayilindele ukuthi ingadla umhlanganiso ingakhonanga ukuthi ke ithathe unombolo 1 lapha kwi top 10. So khumbula ke bafethu ukuthi ke izolo bekuyi New Year's Eve labantu bonke bebebheke khona ukuthi kazi yipi ingoma ethe izodla umhlanganiso. Kanti ke uprofessor ubesezwakalisa ke ukudinwa nokucasuka kwakhe kulabasakazi. Wabe sebathuka ke noma ephimisela amagama angahli kahle kubona. Kanti ke bafethu ke kafushane nje ngizoxhuma ngihlale lapha kwi top 3 yokhozi FM. Kube unumber 3 uBig Zulu ehamba noRekiriki kanye nentaba yase Dubai bethi imali eningi ithola amavoti angu 213,378. Kwase kuthi ke unumber 2 kwaba igcoka amayilisha indlaba ephika ingoma ethi amageje yathola amavoti angu 312,051. Ukhuzane ke ube ngumanqoba la ethi khona ijele wathola ke amavoti angu 957,950. Kanti ke iyona nto ke ethe yakhuba uprofessor kangawothi ke uze wacasukela kuThatha kanye no DJ Siqemeza. Siyazi ukuthi ke abasakazi beshayela lona lohlelo belusifaka onyakeni omusha. Kanti ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu bafethu ake sivele siyibone le video la khona ke uprofessor abedinwe efa ubona nje ukuthi ke akakwazi ngisho nokukhuluma ekhwela idilika kulabasakazi. Hayi ninomona uBig Zulu ahlonsa ngonyaka ninomona ngeke libone izulu. Hayi nawe Thatha nawe Siqemeza fusek ngiyaphetha uBig Zulu ahlonsa unyaka into edlala wonke umhlaba yo naphesheya yabe ne-channel ani nomona asuka angeni mngeni izulu nina fusek. Ke bafethu senizwele ukuthi ke uprofessor ke uzwakalise ukucasuka kwakhe kanjani kulabasakazi ababili bokhozi FM. Aphandle uthi ke ngikhulume kakhulu ake ngivele ngidedeke indawo ezintatheli ka YouTube bese ke ngidedela wena lapha kwi comment section. Asivele siqede kwi comment section le ndaba usho ukuthi ke ngabe inhle noma yikho into lento eyenziwe umculi uprofessor yipi indlela bekumele azwakalise ngayo kungaphatheki kahle kwakhe futhi ke ngabe baronguphi labasakazi njengoba ke ekhwele wadilika wazwakalisa ke ungenami kwakhe kubone. Kanti ke bafethu aphandle uthi ngikhulume kakhulu asivele siqede khona lapha le ndaba kwi comment section. Mina ke sengiphuma kanje ngithi awungibambe futhi ke evidweni elandelayo.